bafowethu ngoba kumhla ka-1 December 2024 simenywe insizwa zaseBergville zivala ingoma namhlanje. Mangabe umlandeli wengoma yaseBergville noma engawuyazi ingoma yaseBergville, namhlanje sobe sikubonisa yona live. Make sure ukuthi uyahlala lapha ekhaya uya-enjoy awunyakazi. Igama lami uXolani Mfana Madinane, ngiphuma phansi eBergville eMangoleni inkomo zingashi yaphuza umzimvubu. Hayi mina ke ngihlala beMzondo, ngihlala beMnyakazi usadama. Khona eBergville emakhaya le endlini zodama. Kwanje ayiphumi inja phandle into enje. Ngibaze lamagonza asekhaya. Ekhaya ngisile igonzo. Ngugonzo la eGoli. Uthi thina sithokoze ngomoya omuhle nje basithi. Sikwamshaza afela ihostel le sigida kuyo. Sivala ingoma yamangwane, kahle ingoma yokhahla. Ingoma yamangwane, amazizi, amangwe, amaswazi. La ethokoza kahle siyacelebrate ukuthi unyaka uphelile sindawonye. Igama lami nguSandile ngowaHlubi isibongo eBergville eMaswazini isigodi. Inkosi engiyakhele uHlongwane. Ingoma esigidayo sigida ingoma abathi umzansi ngoba ingoma zihlukene, khona uShemeni, khona uBhaca, khona iningi. Kwathi sigida umzansi ingoma yesigubhu. Yabona ingoma yesigubhu sibiza ngomsalveshe. Ngomhla ka-29 December mfowethu kunenkosi inkosi yengoma yigonzo. Sesithe igonzo elikhulu elisiphethe sonke njengoba sila eGoli, njengoba sila eThoza namhlanje. Siyahamba siya kuye ubaba uHlongwane, uMaqemba Hlongwane. Uyena baba owasikhulisa, owasifundisa ingoma esafikela kuye. Sicela wonke umuntu obuka le channel ngalelanga phathi present nesandla siyonika le yakhele njengoba lahlonishwa embongolwane. Kwahlonishwa mina ngegozi lomzansi ngathi mina cha angikwazi ukuhlonipha mina kukhona ubaba. Siyodlala laphana kuyojabuliswana sikhombisane nawo baba abadala labo Maqemba sifuna isize yakhe. Isikhombisa ukuthi thina besenzani eGoli. Ngizobe ngikhona impela ngusadama ngithi ubaba wasewa. Sine Bergville asimzuma umuntu simqonda ngqo. Bafowethu libonele ukuthi la emshaza apha hostel ukuthi begijinywa kanjani. Silibonile ibhunu ishawana ongasuka umphansi. Sabona nenkabe endalo Big Zulu bathi shoya lenkabe. Nawo bebezobungaza nathi ehamba noSimpo kaNtuli namanye amaqhawe noSibali. Bafowethu enjoy kakhulu. Kodwa ayikapheli ingoma. Manje sesiyobona inkabe endala usingaye umfo kaHlongwane umkhulu uMaqemba. Stay tuned. Sohlangana Josh Go. Ngujabula uJule ngowamdakane okhombe emazizini sanibonani. Ngizizwa mina ngihlonipheke kakhulu ngokuba ngomunye wabahleli balomcimbi. Abahleli balomcimbi ke bathathu. Uzwile ungakhona kaHlongwane, kube uSadamu ungakwakhoza, kube uJabula uJule ungakwamdakane. Sibathathu sibambisene, sahlangana ndawonye sathi bafowethu
siyambona ubaba ingoma eyigidisa iminyaka ngeminyaka kodwa manje siyabona inhlonipho akahloniphekile ngendlela efanele. Mina ngigama lami ngosizile ngwahlongwane ngibuya eBergville endaweni yasePortune isigodi kwakhwela. Ubaba ongizala impela. Kusho ukuthi mina ngumagcina wakhe ngothumbu wakhe. Njoba sila uzala mina ngizosupporta ngizoseka lo baba. Kahle kahle webhuti la sihlela ukuthi ngoba sekuyisikhathi umkhulu engahlonishwe. Njengani nje sasisebancane futhi sesikhulile manje. So sihlela ukuthi kahle kahle isifiso sami nesifiso sethu siyinhlangano le yengoma festival ukuthi lento siyenze egameni lakhe ibe into eannual ukuthi ngaminyaka yonke. Ngoba kuyavela ukuthi ubaba sekhulile uqala ukugidisa obaba wagidisa obhuti wagidisa thina namhlanje ugidisa abazukulu. Sibone kulithuba elihle ukuthi simbongele ubaba engakayi koyise emkhulu ngoba abantu abaningi babongwa bengasekho. Sithathe leli thuba singabantwana singenalutho from zero budget sathi ke kulungile noma ngayini ezokwenzeka kodwa nje ubaba simhloniphe lokho nje simenzela kona lokuthanda uNkulunkulu. Amen. Angibingelele ukuqala sanibonana eBergville. Ngumaqimba Songwane mina isibongo sami. Ngokwasongwane. Ile ngisizwa ngumaqimba igama. Ngithanda ukuswela amazwi azinkulungwane ukubabonga ukuba bangibeke ebalazweni la impilo yami ukuthi ngasuka nini engomeni kuze kube manje bangibeke ebalazweni bangibeke ebusweni babantu abasondela ababukeli bazobukela ingoma abahlezi beyibukela enkulu ekhaya emzini kaHlongwane lapho kukhona abantu abami bengikhulisa khona bathi mkhulu siyakukhulisa ngengoma siyakwemukela ukuphatha kwakhe ingoma sithina namhlanje. Njengoba nibonile bafowethu sibiziwe safika nganithembisa ukuthi ngizonibonisa yonke into nganibonisa siqale eThokoza siyobuka amagugezo sasuka eThokoza saya eJosh Gokgo. Now I'm signing out from eJosh Gokgo. Don't forget to like, subscribe to our channel Bergville Media House redefining creativity. Kama la Muxolani Mfama Madinane. I'll catch you next time. Ningakhohlwa mhla ka 29 December eBergville eMawosi ekhaya kwaHlongwane nizobungaza nathi nizobuka ingoma yaMangwane live. So bekhona abafowethu inkaba endala eziphakamisa iflag laseBergville oJabulu Jule oBig Zulu oSjava bazobe bephelele. Make sure nathi siBergville Media House so besi shoot up com. Kindly like and subscribe. I love you. Salute.